Welcome, welcome, welcome bafethu, siyanibingelela. Welcome to Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Mina Sipoko TV, mhlaba ngibona ngamehlo. Ngabe usuku lwakho lokugcina, ngiyabheja. So kuyosibona. Bafowethu, namhlanje ngithe ake ngihambe njengabazingeli, ngithe ake ngihambe ngizobheka umkhulu uMkubha. Before ngisho ukuthi ngifikeleni la, ngizodedela umkhulu uMkubha abengelele abalandeli bakhe abayibukayo le channel njengamanje. Kuthiwa thokoza, kuthiwa ndawuwe. Sawubona mkhulu. Yebo, sawubona, kunjani? Siyaphila mkhulu, ngabe ninjani? Hayi, nami ngiyaphila. Siyaphila mkhulu. Mkhulu, uyazi ngifikeleni lana? Kunjalo. Kodwa ake ngitshele abantu abangazi. Mkhulu, kunento odume ngayo. Kunjalo. Kakhulu. Ngifuna ukuzozibonela. Futhi ngiphinde ngikhombise abalandeli. Kunjalo. Umcebo webhokisi. Kunjalo. Ngisacela mkhulu ke, before sikhulume kakhulu ngalomcebo webhokisi, ngisacela mkhulu uke ungichazele, usakwazi ukuyenza lento na? Noma ngoba phela sagcine thina manje sesiyezwa ukuthi sophakamisa igubhu kakhulu, ususebenza ngegubhu. Namanje ngabe usakwazini ukuyenza lento yebhokisi lemali? Ya, laphana ngikhulumile indaba ya izigubhu. Njengamanje nje ngizokwazi ngikukhombise ukuthi nje ibhokisi ngiyayisebenzisela kanjani. Kunjalo. Leli bhokisi obani abangalithatha? Lana nje abantu bangayithanda le noma nje bayithenge lento. Ngizokhuluma ukuthi nje abantu amathenta. Abantu bana umfundisi. Ya. Bona lapho nje abantu bazokwazi bayithenge le, bayithande lento. Kunomuntu uthi mina sengidlala inyanga, sengikhathele. Sengifuna nokuretire. Angayithatha lento lo muntu? Ya, vele nje abantu banakuthi nje bayithayile. Bafanele bayithenge. Kunjalo. Mkhulu. Ngithe ngifika lana esigodlweni, wathi kumina eyakho ithanda ukuhluka, leli bhokisi lithanda ukuhluka. Lihluke ngani leli? Ya, leli bhokisi leli mawufikile kuyolithenga, uthi nje mawufuna ukulisebenzisa. Uqale kuyihlabela inkukhu. Kunjalo. Leli bhokisi before, okay, so uthi kumina mawufika nalo endlini ekhaya, ulihlabela inkukhu. Ya, ungaqali kuyingenisa endlini. Uqale kuyihlabela inkukhu uma uyangenisa endlini. Uqale uyihlabele inkukhu before lingene endlini. Kunjalo. Awulokhu ulihlabela noma uyihlabela inkukhu kanye kuphela? Cha, kanye kuwani nje kuphela. Okay. Mkhulu. Kunabantu abangayikholwa lento sisho. Kunjalo. Number 1, leli bhokisi uthi alinangozi. Alinamngozi. Uhlaba inkukhu ulihlabela kanye. Kunjalo. Kuze kuvuke lamadoda lawa. Ya. Mkhulu, lesi sigubhu siphuma nalo leli bhokisi? Ya, cha. Wena mawufikile njengamanje lana nje uzokwazi uphume neli box nje kuphela. Isigubhu lesi nje uyasishiya. Yes mkhulu. Ya, undolonga nje undolonga uyamshiya. Undolonga uyamshiya. Ya. Ey ngeke mkhulu, naku nesandla semfene lapha. All right mkhulu, ngisacela ukusikhombise lento ukuthi usakwazi ukuyenza. Number 1, ngicela mkhulu usikhombise eboxini ukuthi kukhonani. Kungabe mhlawumbe kukhona inyoka lana, abantu bafuna ukubona ukuthi kukhonani la eboxini. Uyakwazi ukuyenza lento, uthola ukuthi ufana njengalezi inyanga bafihla imali phakathi, kanti cha. Thina sifuna ukubona ukuthi undolonga noma wena mkhulu uyenza kanjani lento. Ya, njengamanje ngizokuvulela lana ubone ukuthi nje akunalutho. Akho nyoka la? Ya, ayikho inyoka la, ngiyavula nje ukuthi nje ubone. Angithi uyabona? Akunalutho. Nangu nje undolonga ngikubambile. Angithi nje into ngizoweza njengamanje ukuthi nje ngikuwezele nje imali ye drink. Imali ye drink nje kuphela, ya. Okay, akho lutho kuleli bhokisi mkhulu, siyabona vele. Angithi uyayibona ukuthi nje ayinalutho. Ya. Kunjalo. Sengilalivala ukuthi nje undolonga bambe uyosebenza. Yes mkhulu. Ubone ukuthi nje usebenza kanjani. Yes mkhulu. Ababukele nabalandela. Ube ubona lana ukuthi nje akunalutho, angithi? Yes, mkhulu. Kunjalo. Imani bafethu. Oh, pause. Pause, pause. Ubone ukuthi nje akunalutho la. Ngiyakuwezela njengamanje ubone ukuthi nje umkhulu umkhuba usebenza kanjani. Ngoba phela lana akunalutho lana. Akunalutho. Angithi ube ubona ngivezile lapha ukuthi nje akunalutho. Ya, senjengamanje ngifuna kulivula ulibone ukuthi nje undolonga usebenza kanjani. Yes, mkhulu. Kunjalo. Okay. Akho nyoka ezophuma ngithi. Cha, lana nje kuzophuma nje u50,000 nje kuphela ukuthi nje uthenge udidink. Yes, mkhulu. Kunjalo. Sengiyawubeka phansi undolonga. Sengiyavula manje ibhokisi. Yes, mkhulu. Ngoba vele lana Angithi uyabona. Hayi bo mkhulu, kanjani mkhulu? Imali yangampela leyi. Kanjani mkhulu? Ya, imali yangampela. Noma nje uthatha iyodwa nje uyibukisise kahle uyibone. Ngeke mkhulu ukuthi kuyimali yangempela lena mkhulu. Ngeke mkhulu ukuthi imali yangempela mkhulu. Angithi nje ube ubona sisonke la angisanga ngisihume la kuye nje inye indawo. Le mali mkhulu ayinayo imigomo nembandela. Cha, ayinayo imigomo nembandela. Futhi nje mawuthi nje ufuna uyithatha straight, mawufuthi uyasaba, ufanele ukuthi nje usekumina straight ngikuwezele imali njengaleyo. Mawuthi nje usosaba ukudeposita ebanki, ngizokwazi Le mali mkhulu ngingayithatha le mali ngihambe ngiyoyifaka ebank. Njengamanje nje uzokwazi ngikuthathe zonke lapha nje sihambe ebanki siyideposite sizonke. Kunjalo. Mkhulu, sisacela usinike izinamba zakho mkhulu otholakala kuzona. Kunomuntu okubukayo eMpumalanga, so Cape Town, East London, abawufunayo lo msebenzi. Kunjalo. Kodwa ngiyacela sibaxwayise ukuthi before lamadoda avuke kumele ubahlabele inkukhu ebomvu before ulibeke egcekeni noma ungene nebhokisi endlini ukuze lamadoda asebenze. Mkhulu, sisacela inamba zakho otholakala kuzona ukuze umuntu athole lo msebenzi, abantu bakhathele. Ya, ababukele nabalandela ngiyakunikeza inamba yami mawuthi nje ungifuna ungithole ungifonele. Inamba yami ithi nje 067 067 17 17 15 15 017 017. Ngicela uyiphinde kokugcina. Ithi 067 067 17 17 15 15 0 0 17 017. Kunjalo. Kunjalo. Mina Isiphokosi TV mhlaba ngibona ngamehlo ngabe usuku lakho lokugcina mkhulu. Sisacela ukubaleka sike siyobona ukuthi le mali singathengani, sithenge izinto ezikhala kahle, sithi ukuyokosenyama lapha sivuse izinto esiphila nazo mkhulu. Kunjalo nje akunankinga nje ubaleka akunankinga. Umine ke Isiphokosi TV mhlaba ngibona ngamehlo usuku lakho lokugcina bafethu sengihembe.